Welcome to Let's Talk Development Football, where future stars and leaders of the game connect. I'm joined by Upepe, Madala Zizo. Pepe, please introduce yourself to our viewers at home. Igama lami uSpresident, nickname uMaqalazi. Pepe, from Prestige, I know there are teams that you played for before. Namasimo wadlalelile ngaphambili, kunabo-coach abacoachile ngaphambili. From suka lapho kuze kuba namhlanje, ungazi ukuthi i-progress yakho njengomdlali noma izinto osuzifundile njengomdlali ungayixoxa ithini sixoxela abalaleli ngoba inhloso yalolu hlelo lethu wena Pepe ukufundisa abantwana basemakhaya about i-development football yase-South Africa, especially eGauteng, i-league enkulu ye-development which is the Gauteng Development League. Hayi le league ngiseqopheleni eliphezulu. Ifundisa into ey'ningi, especially ngoba ngiphuma ekhaya. Izinto eziningi bengazazi ngifunde khona la kwi-development. So ngicabanga ukuthi ama-children yena push ukuthola opportunity efanele yami yokuthi baphume bafunde into ey'ningi ukuthi in-future Ngoba ithalente elilodwa alihambi lodwa ithalente, lihamba ne-coaching, lihamba nokuzimisela, lihamba nokuziphatha. Pepe, ungathini kubantwana basemakhaya ngendlela yokuziphatha njengomdlali? Yikho into ebalulekile umdlali kufanele aziphathe, indlela kufanele aziphathe ngayo umdlali osemakhaya nomdlali ofuna ukuthi afike kuleli zinga wena osofike kulona. Ukuthi nje aqhubeke nje azimisele into ayenzayo, focus kuphela nje, okunye nokunye uzoyisela ne-discipline. uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu ukhona ngempela. Babuke bethu uPepe usuka ku-Prestige Football Development Academy. Pepe, le against uSundowns, I know ukuthi you have that motivation mawuzodlala neSundowns. I remember 2023 nidlala neSundowns eKliptown where you scored a beautiful goal, few seconds goal. Awusitshele mawuzodlala neSundowns yini osukuyizwa kuwena ngaphakathi? Ngifike ngizinjabulo nokugqugquzeleka ngoba sengiyazi ukuthi sengingabadla ngaphambilini, so sengifuna ukubadla kakhulu nalokho engake ngakwenza. Ngiyabonga kakhulu Pepe. Asikhulume ngegame namhlanje. Budlala deep kakhulu Pepe. Angazi noma beku-instruction from ucoach Siso noma indlela osushintshe waba ulo mdlali ngakhona. Mina ngikwazi umdlalo ohlezi ulapha ku-final third, but namhlanje ngibona udlala very deep. Awusitshele ukuthi bekuthini instruction from ucoach namhlanje ngegame namhlanje? Kodwa sitshelile i-game plan ukuthi abantu ukuthi ba-good vele ekudlaleni, but nabo ama-human being bazowayenza ama-mistakes, kumele sibapresse high. But because ngoba inxa yegame ba-quick ekudlaleni, savele sa-decide ukuthi asidinga mid block ukuze sizokwazi ukuba ne-inning ukuthi siyisave for ukuthi singalokhu sifana nebhola all the time. Madala Zizo, last year it was your first year under 19 Highlands Park. You managed to win the league with the Highlands Cup. And then this year, what is your goal for this year? I think wena umdlalo osele noma nibathathu noma nibawu4 abadlali abasele ku-Highlands Park abebekhona last season. So ungathi yini igoal yakho nokukhulisa lezi ezinye iy'ntwana ey'buya under 17? Ungathi yini igoal yenu njenge-team kule season? Ngikuwina yona i-league. Akukho okunye yilo igoli from kwisizini yokuqala sibekele yona ukuthi i-league kumele siyiwine kuphela, okunye nokunye kuzenzela. Kodwa akukho lula, kunama-challenges esiwafeyisile endleleni. Njengamanje amajita amanye aya-matric sibheke shintshana nama-line-up. Akukho right but sa-adjust as i-team. Sazama kona kodwa akukho lula ngoba akusokokuqala sithathe league. So sifundisa namajita amanye ukuthi nawo abone ukuthi akukho lula kodwa kungenzeka. Ngiyabonga kakhulu Pepe, njengoba eshilo uPepe ukuthi bazoyidefenda i-league. Akubona futhi okokuqala njengoba beyidefenda. Bayiwinile 2022, bayiwina 2023. Sebezoyiwina futhi-ke manje njengoba esho uPepe unyaka wakhe wesithathu edlala ku-Highlands Park from i-Prestige Football Development Academy. Pepe, ungathini kuy'ntwana ezisetasi, kuy'ntwana eziku-Prestige ey'funa ukuzodlala ku-Stream A? Ungathini kuzona ukuzigqugquzela ukuthi zisebenze kanzima ukuthi zifike la ukhona namhlanje? Umehluko awukho. Umehluko mhlawumbe ukudlala ne-team efana ne-Sundowns ukuze utholakale, kodwa nje into engayisho ukuthi amajita kumele ayimisele nje into ayenzayo ngoba uNkulunkulu ukhona. Nathi hayi ukuthi mhlawumbe ukhona umehluko, i-league iyafana ukuthi nje ama-team awangafani kuphela. Ngiyabonga kakhulu Pepe. Nawu umbuzo wami wokugcina enginawo. Udlale nabadlali abaningi. Namhlanje
bewudlala against one of your former teammates, Karabo Mudika, captain Mamelodi Sundowns. How does it feel? Ngeke nganibona ngasegroundini nibambana ngezandla, nikhombisana lolo thando ukuthi sisuka ndawonye. How does it feel ukudlala nomuntu osuka naye from the grassroots? Kuyangijabulisa kakhulu ngoba bonisa indlela la esihamba ukuthi ayikho lula. Kodwa siyakhula singabantu. Siyayibona indlela okuya phambili. Futhi ibhola siyabona ukuthi bengasibeka kude lisenziwa phezu kwalo. Siyabonga kakhulu Pepe. Game yanamhlanje Highlands Park 1 under 19 Gauteng Development League Mamelodi Sundowns 0. Teammates wakhe Karabo Mudika bekadlala on the opposite side. Babukeli be Let's Talk Football Development Academies. Siyanithanda kakhulu emakhaya. Please follow, go to YouTube, subscribe and like our page. Pepe, siyabonga kakhulu Madala Zizo. Ngegame enhle edlalile sibonile washaya namakwetla ayithula. Ngathi lo Pepe ngimaziyo ke Pepe, siyabonga kakhulu mnumzane. Umsebenzi kakho isifiso muhle kakhulu. Because ngiyabona tactically nendlela orida ngayigame it's on another level now. Coach uyena kakhulukazi ungisizile kule career yami because la bengiphuma khona ngasho ukuthi bengicomfortable zone, so ngathi ngifika la kwaba nenguquko eziningi. Ngasihlalisha wona kancane ziplayer kodwa nga-adjust nga-adjust ngoba yena kakhulukazi ungisizile nje emqondweni control mentality yami, wangibonisa ukuthi I need to change attitude ezinye zezinto. Uye kuyitshela ukuthi star. Ezinye zezinto lezo nokubuya ube ne-pride, cha kumele ube humble. Njengamanje nje so number 1 we need to remain humble because anything can happen, the league is still on. Abazama ukugcina ke Pepe kulezi ntwana odlala nazo eziningi wena osumdala osune experience, ngiyacabanga nocoach Sifiso ukusebenzisela leyo experience yakho osunayo usebenza nayo. Ngiyakucela nje nawe amazama ukugcina imotivation engikunika yona le lezi ntwana lezi azibukele kuwena, be a good motivation kuzona zonke lezi ntwana. Uthatha Highlands Park uyibeke la khona libe khona. Into right leyo ngoba vele i-captain nokuba i-captain but siba u5, so into engayisho nje ukuthi sazama ukubonisa amajidi indlela e-right, sibonisa leadership nalapho si-create ama-relationship ukuthi apheleni lawo we can go further. Siyabonga kakhulu Madala Zizo. Usiphesihle unyawo uMadala Zizo uPepe babukele emakhaya. Ngiyanitshela ngiyaqinisekisa eminyakeni emibili emithathu ezayo nizombona ebholeni elikhulu lase South Africa ngendlela lidlala ngayo ibhola. uPepe uMadala Zizo, Let's Talk Development Football. Thank you.